Surely there can never be a peace between a criminal and a police officer. Amazwi lawo ashiwo uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi lapha kwi-press briefing ayenza ngomhla ka-6 July. Sayikhumbula leya press briefing. And again phinde wawasho lawo mazwi efakaza lapha kwikhomishani kaMadlanga. Owasho nje ngoba ewaphinda nje ethi abusoze baba khona ubudlelwane phakathi kwesigebengu kanye nomuntu womthetho. Wayewaqondise ekuthini kwake kwenzeka ukuthi ungqongqoshe lo samisiwe lo onamanga amaningi umnumzane uSenzo Mchunu wahlela umhlangano phakathi kwakhe kanjalo futhi no osekela commissioner uShadrack Sibiya la wayezobahlanganisa khona ngenhloso yokuthi bazwane ngoba wayekubona ungazwani. Awuhambanga kahle lo mhlangano sekumlando ke lo ila abuya khona esho lamazwi lawo. Namhlanje sizoyibuka ukuthi why asho into enjengale. uShadrack Sibiya sigebengu sangempela bafowethu. Ebufakazini banamhlanje beMadlanga Commission bekufakaza ufakazi number witness C okade efanele angene ngenxa yokuthi ubebhala wathi ukubambezeleka. Namhlanje ke ufikile wazofakaza. Ufakazi bakhe bebugxile kakhulu ekuthini bambopha kanjani umuntu owaziwa njengoVusumuzi Cat Mahlala. uVusumuzi ke isigebengu ekuyisona istarring sayo yonke lento eyenzekalayo. Useyachaza ke uwitness lo ukuthi noma ufakazi lo ukuthi yayisiphumileke incwadi ebizwa ngeJ50 yokuthi uCat Mahlala aboshwe ngomhla ka-14 kuMeyi nangempela ke bamlandela ngenhloso yokumbopha. Basebenesikhathi eside ke bemlandela kunenkinga yokuthi bambophe ngenxa yokuthi uVusi phela unenkampani yama security emgadile. Ugadwe kanzima umuntu okugadwe kanzima ngalolu hlobo oluphezulu. Niyakhumbula ukuthi uke waba nezimoto lezi ezinama light kungafanele njengama minister and everyone osebenza kuhulumeni. Naye ke ubegadiwe. Ngaphezulu kwalokho ubegadwe kulabo abantu abamgadile kukhona leya team le ekuthiwa inzima ubheka icela akhala ngayo kakhulu kulobafakazi bakhe ku-ad hoc committee wathi akazi ukuthi laba bantu bafunani lapha ngoba abantu bestate batrainwe ngokusinga eliphezulu. Ilaba ababizwa ngokuthiwa i-Army Special Task Force yalapha eMasosheni. Balapha ke bayingxenye yokugada uCat Mahlala. Wathi bawu-23. Then iloko kwenza ukuthi kube nzima emaphoyiseni ethu ukuthi ahambe amthathe uMahlala. Aloke emlandela ke ngenhlanhla kwathi ngelinye ilanga mhla eboshwa ithe isagijima imoto yakhe yangena kwihampu yaqhunyelwa ithayi kwase kuyamiwa. Ilabo abona khona no hayi abamthathe namhlanje. Akubanga ke isigameko esinzima ke bakwazi nje ukumthatha babuya naye bahlala naye phansi. Akabanikanga mzima ngokusho kwabo but bathe mabehlala naye phansi wayicelela yena wathi hayi madoda khulekani asingayithatheli phezulu lento le sihlale phansi sixoxe. Okwamangaza ke before nje axoxe nabo abatshela indaba eziningi ngoba wayeza nezimfihlo nezigaxa ayiphethe ezizozisho nje namhlanje. But before azisho lezi gaxa wababiza ngamunye ngamagama nezibongo zabo bashaya uvalo. Even nama ID numbers abo wayenawo Cat Mahlala lawo maphoyisa embopha. Can you imagine isiboshwe esinje siye isigebengu esingaka sazi ingalo yomthetho ngaleyo ndlela. Ngaphezulu kwalokho wayazi ngisho ukuthi ubani obaphethe that uCat Mahlala for wena. Akagcinanga nje lapho uphinde wabatshela nanokuthi ngaleli langa bezombopha ngomhla ka-6 December ka-2024 wayesazi ukuthi bazofika bezombopha. Kangangokuthi wayehlelile inhloso kwakumbophela ngaleso sikhathi ukuthi uThumbe uJerry Boshoga namanje ongakatholakali
okusolakala ukuthi wayethunjwe uyena ngaleso sikhathi. Uthi wayesazi wayithola futhi leyo information wasebenzisa umshini obizwa ngokuthiwa igrabber yokulalela yonke inkulumo noma yonke action ababewenza ngaphakathi endlini ekhathi bephenya ngaye ukuthi yini nani ababeyidinga. Phinde wabatshela futhi ukuthi njengoba bembamba nje yena uphuma emzini uRia Pierre. Samkhumbula uRia Pierre ilonkosazane lo okube waba umphathi noma ucommissioner wamaphoyisa ngalezi izikhathi kwenzeka isigigaba esikhulu eSouth Africa kushona noma kudutshulwa abavukuzi basemayini iMarikana. Kwakuphethe uRia Pierre. Yavela ke naye namhlanje unobuhlobo obukhulu nesigebengu esikhulu esibizwa ngoKurt Mahlala. Esigxile ukuthi umazi kanjani uSibiya. Uthi uhlangane noSibiya eplazini elibizwa ngokuthiwa iMona Moholo. iMona Moholo iplazi leli elionishwa uTaxi Man osando kushona emhlabeni ngonyaka odlule ngoNovember emva kokugula obizwa ngokuthiwa uJordan Mswazi Msibi. uJordan ke unefarm laphana ebelingangeni nombani bengena abantu abathize beligadwe ngalendlela esezingeni eliphezulu. Abantu abebevunyelwa uyena kuphela ukuthi baye lapha. Uyakhumbula kukhulunywa uGeneral Mkhwanazi echaza waze wafika ethini ubugebengu bulawulwa abantu ababizwa ngeBig 5. Akwaziwanga ukuthi ubani iBig 5 ngaphandle ukuthi lapha ku number 5 and 4 unoKurt Mahlala noKatiso Mlevi. Empeleni iBig 5 la umholi wayo noma ipresident kwakuyena uMswazi le umnumzane uMsibi. Yakhiwe abantu abaningi ke akubona abantu abawu5 ibunjwa abantu abaningi abangena ngaphansi kwaleto ingakho ibizwa ngokuthiwa icartel kodwa ilida ilamadoda awu5. Laphana ke ayibunjwa nje ukhona ama-politician, amaphoyisa athize nabanye osaziwayo ama-celebrity akhona ngaphansi kwalento ekuthiwa icartel leyo ephethwe ilamadoda abizwa ngeBig 5 ebeyiphethwe uMsibi. Uthema isedlula uMsibi emhlabeni ila khona ke aqhamuke khona uSibiya wamtshela uKurt Mahlala ukuthi njengamanje imina ophethe la yonke into isizodlula la kumina okade uyenza noMsibi. Nawe ukutshela ukuthini leyo nto? Ithi kade sifuna ukwazi ukuthi ubani ophethe igebengu kwiBig 5 i-anti-sebusweni bethu nje uShadrack Sibiya iphoyisa usekela commissioner wamaphoyisa kazwelonke uyena ophethe oyipresident yeBig 5. Uma emchaza uMahlala uyasho ukuthi uyindoda ethanda imali ngalendlela. Nasibuye sokutshela ukuthi yiziphi izinto abeyidimanda kuMahlala. uMahlala uyakhothama lapha kuShadrack cause iboss yakhe hayi ngoba eyiphoyisa uyibhosi yakhe ebugebengweni.